ekhaya kuseshowe. Ngibhalele iVumani Films ngesizathu sokuthi nginenkinga. Umalume uthi ufuna ukuthatha ubuntombi bami. Sekukaningi amahlandla asethe ubaba maningi ethi ufuna ukuthatha ubuntombi bami. Uthi ufuna ukulala nami, ufuna ngoba mina ngigazi lakhe, uqale yena nje ukulala nami. Eshe besondela engithinta amathanga. Nezifoni ngikhulume naye. Sibambe. Sawubona malume. Mshana wami. Yebo. Malume ngibhalile iVumani Films ngenxa yesenzo sakho. Angiyithandi malume lento ohlezi uyisho kumina yokuthi ufuna ukuthatha ubuntombi bami. Ngoba selokhu kwashona umabe ngicabanga ukuthi wena ndawo yami yokuphephela. Mangabe khona ongangiphethe kahle ngizobikela wena. Hawu kodwa mshana nawe sosathi indaba uyise emakhamereni. Angithi mina nawe sasikhulumile umndeni into esenza umndeni iphelela kithi njengomndeni. Sanibonani babukele emakhaya lo khulumayo uVumani wakangiba osuka le kwamhlaba yalingana awusuka nini madoda kwakhubala nombiwe egcekeni kodwa ke angikho lapho namhlanje sinentokazi la isibhalele udaba la luse alube luhluke kancane kunalelo sike sathi ukulifaka before but ke intokazi izothi kunitshela nathi sibone ukuthi singayisiza kanjani ngoba isenkingeni engaka and then no partner bami kade ngihleli nabo sihlalile sayibuka imessage ngalesikhathi usibhalela sasho sathi no kumele senze imizamo siyazi ukuthi nibaningi kodwa ke sizothi nje kutomula ngawani sin attend siswami ungayichaza ababukeli bathi ukukwazi kangcono bazwe nodaba lakho ngoba njengamanje ngoba bebuka balindile ukuthi uzothini. Ngiyanibingelela ababukeli emakhaya. Ngiyabonga noBhulvumani ukungamkela kwiVumani Films. Igama lami nguNombuyiselo wakamthiyane ekhaya kuseshowe. Ngibhalele iVumani Films ngesizathu sokuthi nginenkinga. Umalume uthi ufuna ukuthatha ubuntombi bami. Uthi ufuna nje ngoba ngigazi lakhe, ufuna nje ubuntombi bami buthathwe uyena. Umalume sekukaningi amahlandla asethe ubaba maningi ethi ufuna ukuthatha ubuntombi bami. Uthi ufuna ukulala nami, ufuna ngoba mina ngigazi lakhe, uqale yena nje ukulala nami and mina lokho angikuthandi. So iVumani Films bengicela ngisize kuba engitshelele umalume wami ukuthi angithandi lento ayenzayo ngoba kusekukaningi nje ekhombisa ukufuna ukuzibandakanya nami ngokocansi enduzo uyaphimisela nangomlomo wakhe. Siswami sorry ukuphula ulimi. My sister sotshela mina utshele lo mbukele lapha emakhaya lento iqala kanjani yabo iqala kanjani iqale nini lento kwenzeka lento iqale ukushona kwamama last year mangabe kuphela uOctober after kushonile manje akwangena abantu bamdubula nginkathi kade kunombango wendawo lapha kwaMashu because umama besihlala naye kwaMashu. So kwavele kwangena abantu bamdubula. My sister ibhlungu kakhulu indaba yakho babukeli niyazwela ukuthi lo mhlaba lo usungcole kanjani ukhohlakele kanjani and lento muthi uyayibuka akuyona nje into kumele ngabe iyenzeka kubantu besifazana. Abantu besifazana simele ukuthi sibavikele simele ukuthi la abazwa khona ipain noma ababuthatha khona sibaseke sibe strength sabo. Awu kodwa ihlazo elingaka manje awusho umalume wakho ngqongqo noma nje umalume ukuthi uhlezi umbone estradini hawu hello malume into kanjalo noma umalume ngokwegazi umfabo ngqongqo kamama wakho and lento ithini kuwena yini ke yafika wena wenze njani ngalesikhathi efuna ukwenza into enje kuwena because lento ithi ayibe ihlazo and iyathusa. Yebo umfowabo kaManqo bazala umama oyedwa nobaba oyedwa balamana noma ubhuti kaMama omncane. Malume mangabe yisho lento lena ngaqale ngayitshela ukuthi mhlawumbe uyadlala mhlawumbe ngoba uthintile amanzi ampontshwana. So lento azange izingiphathe kahle ngihamba ngazivalile ekamereni. Kwana kubhlungu kakhulu ngoba ngisho nokudla ngibuye ngingadleki ngilongicabanga lento esho malume kumina. Ngoba phela umalume yena umuntu ebengazi ukuthi sengisele naye ngizobika kuyena mangabe kukhona izinto ezingixakayo.
Sisi wami siyakuzwa nababukeli bayakuzwa lapha emakhaya. Sisi wami nje ukusilandisa ingabe yini le asake wayisho ngqo nje straight ukuze ube ne-show ukuthi ufuna ukulala nawe ngempela, ufuna ukuthatha umntombi bakho ngempela. Umalume the other day wafika nabangani bakhe and belokhu benginikeza izincomo ezi-uncomfortable besho ukuthi cha ayisengafanele ukuba umakoti, bengibuka nje even nokungibuka kwabo kodwa umalume aqhubeka ngithinde even naphambi kwabo. La washaya khona uvala-ke mhlazane ethi asihambeni semall eyongithengela iy'mpahla. Safika emall wangithengela iy'mpahla ezincane, ngimkhombisa ukuthi nazi iy'mpahla engafanele mina ngihlonipheke. Athi no nazi engafanele mina ney'ngubo ezimfishane ama-mini dresses, mina ngumuntu ongawathandi sidala ama-mini dresses kodwa angithengela athi nje zizongifanela lezi ngoba efuna yena abe comfortable. Futhi-ke naye mangabe yile ey'tolo angiphathele iy'mpahla ey'ncane. Immediately after siqeda-ke ukuthenga izimpahla lezi ngoba wayekhokha ngekhadi lakhe, wathi asihambeni sesitolo sokudla. Safika esitolo sokudla wathenga ukudla nje ibhili isho phezulu, sahlala phansi sadla. Phela mina still ngisamthatha njengomalume wami. Sadla mathi sathi sesiphakathi nokudla ungibamba izandla uzothi uyangithanda, akafuni ngami, akafuni abafana beyidalele la kumina, mina ngingowakhe nje. Ngambuza ukuthi uqonda ukuthini ngalokho. Wathi ufuna ngibe intombi yakhe, uyangithanda, ufuna sijole njengoba nobaba engazange zamhlawula uma bengazange beshade, so mina kufuna ngibe intombi yakhe, so uzozikhokhela ngalokho. Besondela engithinta amathanga. Awu umalume wakhe Nkosi yami, ukuthinta amathanga e-restaurant manje akasabi ukuthi abanye abantu bazombuka. Wena-ke uthini after ethe yakuthanda esekubamba izandla kanjalo? Yini tshela nanga umbukeli ngoba phela khona abathuka lapho ukuthi hayi insambatheka, abanye mhlawumbe bayitshela ukuthi inganekwane la sidlala ikeshi la. Wathini wena kumalume after ekubamba izandla ethi uyakuthanda kanjalo, ethi ufuna ukuyikhokhela, wena uthanda umalume wakho? Ngamtshela umalume ukuthi malume angiyithandi lento yenzayo, ngeke ngize ngikwazi ihlazo lela, abantu bazothini njengempela mangabe kwazi ukulala nami. Ngamtshela ukuthi ngisahlolwa mina, ngeke ngize ngikwazi. Ima ugcina ungasho ngo umalumekazi ukhona, unayo intombi umalume? Umalumekazi bekakhona and then sewahamba even before kushona umama. Umalumekazi besewahamba ngoba umalume mesimbuza ukuthi kwakwenze njani, emtshela umalume wayengathanda ukumnikeza imali. Awu umalume wakhe Nkosi yami, my sister, usizi lolu udaba lakho lubi kakhulu. Manje nje kuza kanjani umalume, ubhekana kanjani naye? Yini ekunikeza isibindi noma ukuthi uze la uzositshela ukuthi udinga usizo manje? After lolu suku ke siphuma ukuyodla, ngafika ekhaya nje ngwafika kwangalaleka, ngathatha nefone ngatshela abangani bami ukuthi noma ngabe kuthiwa anything happens kumina, it might happen ukuthi umalume mhlawumbe wenze anything kumina, noma nami ngibuye ngifikele nemicabango yokuzibulala ngelinye ilanga ngoba ngithi hawu lo muntu ofuze ngabe uyangivikela kodwa yena futhi osefuna ukungihlukumeza. Emva kwalokho ngivele ngabona ukuthi kunokuthi ngithathe impilo yami ngcono ngikhulume ngingafeli ngaphakathi, ngibhalele iVumani Films ngisho ukuthi ngiyacela bengisize sikhulumeni nomalume, bengikhulumele nomalume bemtshela ukuthi lento ingona kangakanani, ingilimaza kangakanani emoyeni. Seswami kusho ukuthi umalume wakho uyayikhokhela ngalokho, and then manje usho esimene sikanje sisi uhlala kanjani nomuntu okwenza nje, umbuka kanjani emehlweni? Awusabi ukuthi ngaze kufike la ekubamba khona ngenkani? But engingakusho ukuthi angisahlali even kwi-lounge ngibuka i-TV kanye naye ngoba ngathi ngihleli the other day ungithinta amathanga angitshela ukuthi ngifresh, angifani mina namantombazana la endaweni. So into engiyenzayo mengikhona endlini naye sekhona, ngingena ekamereni ngizivalele ngimtshela ukuthi hayi namhlanje ngithanda ukuphumula, angisahlali nje naye umalume ngoba angiyithandi ngempela lento ayenzayo. Awu sisi insambatheka mbukeli,
ufisa kanjani ukulala nengane kadade wenu uzuyibamba amathanga uyithinta thinta engabe uyayivikela manje sis awunandaba ukuthi simfonele ezuze la vele udinga usizo awusabi ukuthi mhlambe umalume uzokuphozomela ngolaka vuke ngolaka noma vela akukhiphe kwasendlini yakini leyo athi ungasahlali naye. Bengingajabula ukuba simfonele sisonke kodwa ngiyasaba ngoba ngimazi ukuthi uzokwenza kanjani after this. Angimazi ukuthi uzokwenza kanjani kodwa bengifisa khona ukuthi igcine kufikile kuyena mhlawumbe ikhona indlela athile angashintsha ngayo. Sisi manje endaweni nje akekho oke wabona mhlambe wasola ukuthi khona into eyenzakalayo mhlambe usengozini akekho nomunye ke like bake babona ukuthi mhlambe awuhlalisekile kahle lapha ohleli khona nomalume wakho ngoba sinisale nothuma wakho uthe udlulile emhlabeni wadlula abantu behlasela bedubula ngenxa yendawo. Apparently akekho like omakhelwane abasondelene nasekhaya since vele umama engasekho kuyena abantu abebejwayele ukuza. And enye into wakayenza ngelinye ilanga ngangithengisa into esitolo and then kwaqhamuka nje umunye umfana wakhona la endaweni wathi uyangibingelela wahambisana nami naye ephuma ngasesitolo. Ngabona ngomalume seza ngejubane wafike wamshaya ngaze ngamtshela ukuthi malume wrong lento yenza wathi nje akahlukane nami phansi wathi nje uzomiyekela mina ngoba yimina sengize ngakhuluma kodwa nami angiyekela ukukhulumela abafana. Kuningi into engithatha ngibheke ngibona sengathi usebona ngathi kuyimini intombi yakhe already yena ekhanda lakhe ngoba even ngipheka uyasondela ekitchen angithinta izinqa noma kuthiwa ngiyenzani nje mekhona nje uhleze nakho ukuba seduze kwami engithinta inappropriate angithanda okwangempela ngoba into engize ngayisho ngathi vele kuyafana mengireport emaphoyiseni ama cases asemaphoyiseni sometimes they take too long ukuthi bewa attend noma bewa attend ahambe kancane and mina ngizobe ngingenayo enye indawo yokuhlala. Emake my sister ngicabanga ukuthi manje sekuyisikhathi ukuthi umalume simfonele simuzwe ukuthi yini emenzisa lento and then singamceli kusinjalo kumele simtshele ukuthi akayiyeke because iyihlazo and iSouth Africa yenza amaZulu adicileleke phansi because ngiyacabanga umZulu sisiwami even ngisho bekuthiwa uyena umZulu umXhosa umpedi but lento iyihlazo ningizimu Afrika ayivumelekile ukuthi umshana wakho umalume wakho akuhlukumeze wena umshana wakhe ngoba yena umalume wakho kumele akuvikele. Kubi kakhulu lokwenzakalayo and akuvumelekile kuyihlazo kuyichilo iSouth Africa yonke ibukele for sure nababukeli bathuka ukuthi indaba enjena kumele ngabe uhleli kahle ukuphathe kahle umalume wakho comfortable njengamanje ayikho into esizoyenza enye but ukuthi umalume wakho simfonele simcela ukuthi ayiyeke lento nawe uzoyikhulumela ukhulume konke okungaphakathi kubalekile ungasabi okwenzakala kuzokwenzeka but you never know mhlawumbe uzowina umalume wakho akhona ukuthi asizwe right. Sizofaka inamba yakhe la then sizame ukuthi simfone sibone siyamthola yini malume wakho cela usifakele inamba wenze sure ukuthi iphelele 2 4 6 8 10 yeah ziphelele ungamngisabi umalume ungamnqeni isikhathi lesi sokuthi khuluma konke okungaphakathi ne sizothi yangena yini yebo bhuti. Yebo bhuti ngikhuluma ulo bhuti wamathayi. I know akuyena ubhuti wamathayi ukhuluma noVumani from iVumani Films. iVumani Films done manje le. Kahle la sinodaba olubalekile futhi mhlawumbe ngicela ungiphe isikhathi sakho nje sithi ukukhuluma. Khuluma nsizwa ngiyaphuthuma la ngilinda amathayi.
Bafo lana sino umshana wakho uNombuyiselo. Umshana wakho uthi akaphathekile kahle. Since ehlele umuntu ehleli nawe. Hawu indaba usephethwe ikhanda futhi. Cha bengazi nosuphathwe kodwa akufanele aphathwe ikhanda. UNombuyiselo lapho uthi usibhalele la kwiVumani Films ethi ufuna simsize ngoba umalume wakhe engazi ukuthi ufuna ukuthatha umntombi bakhe ngenkani and lokho yena kumjabulisi. Hayi manje indaba enjani? Unombuyiselo phela ngithi umshana wami mina naye siyigazi yabo. Bengithi mina indaba engikhuluma naye siphelela phansi kwami naye. Manje mina ngazi ukuthi ukhuluma kanjani usingibala nomshana wami phela umshana ngiyamthanda yabo. Ngakwenza kanjani? Umthanda ndlelani futhi? Angithi phela umshana wami ngeke ngamthanda since uhamba udadewethu nje. So mina umnakekelayo ngayo yonke indlela. Awu. But umshana wakho ke uthi uphatheke kabi lana ngoba manje wena uyamthintathinta and umenzela zonke izinto ngenhloso ukuthi ufuna ukuwina inhliziyo yakhe. Yena akakuthandi lokho kuyamhlukumeza kakhulu. Hayi. So thina amampunge la mlinde ngikhulume. Amampunge nje lawa ngiyazi nje ukukhuluma ngayo. Muphi yena umshana ngikhulume naye ngoba into enikhuluma mina ngiyizwa kahle. Nezi phone ngikhulume naye. Sipambe. Sawubona malume. Mshana wami. Yebo. Malume ngibhalile iVumani Films ngenxa yesenzo sakho. Angiyithandi malume lento ohlezi uyisho kumina ukuthi ufuna ukuthatha umntombi mama ngoba selokho kwashona umabe ngicabanga ukuthi wena ndawo yami yokuphephela mangabe khona ongangiphethe kahle ngizobikela wena. Hawu kodwa mshana nawe sothatha indaba uyise emakhamereni. Angithi mina nawe sasikhulumile umndeni into esenza umndeni iphelela kithi njengomndeni. Nami ngangaqondile mshana ukuthi izihambi ifela iphekona. Kodwa malume ukuthi usemaningi amahlandlana ngisho ukuba angithandi mina indlela owenza ngayo kodwa uqhubeka nezinto oyishoyo ozenzayo nokuthi uma ungithengele impahla ungithengele impahla emfishane. Hawu kodwa mshana yazi wasuka manje phela mshana ngangithi sivumelene ukuthi yonke into esiyenzayo siyenza ihlala phansi kwami nawe yabo ngoba phela siwumndeni into ehlala yenza umndeni ihlala phansi komndeni. Cha ke malume namhlanje ngithathe isinqumo sokuba ngibhale ngoba ngifuna ukwazi ukuba lento ngifuna ifike kupheleni angiyithandi isidalo angiyithandi lokwangempela futhi. Mshana ngiyakuzwa manje ukhuluma ukuthi lapho ukwethu la khona. Ngikhuluma ngivakashela la station seVumani Films. Manje indaba zethu manje uhamba hayi mshana. Yebo malume ngibona ukuthi ngenze njalo ngoba mengikhuluma nawe uyaqhubeka. Nomalumekazi njengoba wahamba naye ngezizathu sokuthi imali awumnikezi kanti wawazi ukuthi uthembile ukuthi uzoshintsha mina ngibe umkakho. Angiyithandi ngempela lento malume andizathu sokuthi ngitshela abanye abantu ngiyazi nami ngibatshelile ukuthi ngiyasaba ukuthi ngase ngiphelele indawo yokuhlala ungase ungiphathe kabi so isiqinisekiso sokuthi ngoba kuzwa iningizimu Afrika yonke ukuthi wazi ukuthi lento le noma kuthiwa kwenzakalani kimi kuzobe kwazi ukuthi uwena. Kodwa mshana nabo ngamele ema-TV since usuyisile ke mshana asilungise phela indaba mshana sikhulume ngayo yabo nami ukuthi anginenkinga since manje lo muntu engihlisana naye yabo kwase ngibona nje nami ithuba lokuthi bengakhuluma nami mhlawumbe khona singabulungisa ngiyacebisa ukuthi mshana wami ngibona umfazi kawena yabo. Yebo malume kulungile angithemba ukuthi le ndaba iyadlula. Ya mshana sizoyilungisa sithi mayiphinde yenzeka mshana sizoyibuyisela emakhamereni kodwa manje ngicela ningayifaki emakhamereni ngiyacela mshana wami ngoba impela ishi le izongiphula inhliziyo angifuni ukuthi nomndeni wami ukwazi ukuthi mina nawe bisenzani lokho kade ngikwenza indlela ekuphatha ngayo mshana hayi ngiyela ngempela ngiyathembisa mshana ngicela uxolo. Kulungile malume mangabe uphinda ke shuthi ngizobe sengiya kuona amaphoyisa ngiphinde futhi ngixhumana neVumani Films ukuba isabalalise le ndaba. Ya mshana ngiyacela impela nje yabo emaphoyiseni ngikwalenzi ukuthi emaphoyiseni mshana asikhulume njengomndeni nami ubuya futhi sizoyikhuluma ngiyacela mshana ngeke ngikwazi ukuboshwa ngikwazi. Kulungile malume. Ya uyangithembisa ukuthi ngiphoste le ndaba lena. Yebo malume. Ya okay mshana asikhuluma mobuya kodwa ngiyakuthembisa mshana ngeke ngikulimaze le ndaba ngizoyiyeka futhi nami uthi awuthembi ungafika nabo labo awuhamba nabo kodwa ningayifaki emakhamereni.
Okay, malume bengicela singayikhulumi nje ngoba ivele ngivusela uhlembana bengicela singabe sisayikhuluma. Even sengifikile endlini uqhubeke nje ube umalume njengoba kade uyi. Mshana. Ngiyasibonga nje nesibindi sakho ukuthi ukwazile ukukhuluma nami mshana. Ungitshela ungibonise ngoba kade waqala phela kodwa ngangingizile yabo. Yebo. Ukudlala nje ukukhohlakala nenkanuko ngiyakuthembisa kusukela manje mshana nami. Sengizwile ngisayenze ngempilo. Yebo. Ya ubuye ele mshana. Siyabonga malume, siyacela ukuthi iphele ngempela lento cause isihlava eAfrica esingekho sihle. Siyacela ukuthi iphele le ndaba cause isihlava esingekho sihle la eSouth Africa. Kodwa nawe ndoda nawe endleni khuluma senifaka ama-TV manje ngizoyilungisa yeke ngayifaka ama-TV. Hayi siyabonga malume. Hayi alright sharp. Yo. Malume wakho uza kulumele phansi. Yebo mkhulala dibele. Hayi. Uzizwa kanjani? Ngiyajabula kakhulu mina ngoba ngixhumanele neVumani Films. Umalume ngishilo nakuyena ukuthi lento ngicela singaphindi sikhulume. So nje even mengibuya angifuni even sikhulume. Aqhubeka abo malume nami ngiqhubeke ngibe umshana wakhe. Ngiyajabula njengoba isize yafika kuyena and uyabona ukuthi ngimtshelile ukuthi mekuthi uyaqhubeka izosabalala le ndaba ngoba unendaba naye nesithunzi sakhe nakhe khala ngokuthi sengimfaka na kuma TV and ngimtshelile naye ukuthi izosabalala ngempela indaba. Usile nokusa futhi. Yabo malume wakho usile nokusa. Wazi ukuthi amakamera we TV